ithini-ke into emgomoyeni ukuthi umuntu mase nimlalisile phela kuyenza nithi niyangena nifice we izingaki inkinga la mase nimlalisile-ke iyithini imigomo uyayivumelana ngiyavuma ukuthi niyangivumela ukuthi nizohlinza ithini-ke imigomo nemiqathango ekumele abantu behlale beyigadile uma beyisayina. Okay, kubalekile ukuthi ngaphambi kokuthi uye theatre nibe nesivumelano nodokotela wakho lo usuke ehlinza. Absolutely. Mina angeni kakhulu bangisuke ngumlalisi kodwa udokotela wakho nje usezokuhlinza niyakubese niyaxoxa. Kuye kuthiwe ke mase senifikile khona mawukuthi uhambe waye theatre ngokuphuthuma lokho bathi emergency nivume ukuthi noma ngabe kuthiwa ngiyovula ngiyobheka ukuthi sikukhona nesizwe makhona ngikutholayo uyanginikeza nimvume ukuthi ngiqhubeke kuba isivumelwano. Kodwa makuyilokho ukuthi nje mhlawumbe ngongikhe ngiyokhipha ukwekhwezi lo course welikhona lwelizwe angikwazi bese ngiyaqhubeka ngishona le ngoba bekade ngaphuthuma ilutho kodwa makuphuthuma kuzosiva impilo yakho niyavumelana nodokotela lakho eqaleni kodwa makuthi elective lokho ukuthi akuphuthumi ngesibhedlela nje ngiyokhipha ama gold stones lo amatshe asesesiswini angikwazi ukuqhubeka ngale ekubeni ade singaxoxanga so abantu abangathuki yonke into esiyenzayo siyavumelana nani and makhona into abafuna ukuyizwa ngesibhedlela abeze kuthina bangaxoxi bodwa sikhona sikhuluma ulimi lwesiZulu bayasizwa mawukuthi ukhona umuntu ongalizwi ulimi lesingisi uye kube khona futhi umuntu ozomenza njani ozomtolikela.